Dadewethu sekhona ngaphakathi, sizoxoxa naye uMakhosi, umama uMakhosi wakwaNzimande. Sikubingelele emsakazweni Ukhozi FM. Yebo, sawubona Mroza, ngicela ukubingelela mise ngibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicabanga ukuthi bakuzwa kahle ekhaya, kodwa ngiyafisa nje ngathi mhlawumbe Mthiya athi ukuphakamisa kancane izwi, sibone kahle ukuthi kuhamba kahle. Siyakubingelela, ma. Yebo, ngiyanibingelela Mroza, ngibingelela nabalaleli emakhaya. Mthiya, sishilo sathi sizoqhubeka sithi ezweni sakhile. Ma sitholile la ngodaba lwakho, salithola na ku social media. Sikubona wenze ivideo ukhuluma hayi ngomakhelwane kodwa ukhuluma ngezakhe ingane. Ukuthi engathi awuhleli kahle ekhaya. Kulesi sikhathi sesithi khona 16 days of activism against the abuse of women and children, la isimelene khona nokulinyazwa ikakhulukazi kwabesifazane nezingane, sibona kungathi udlame lusuka ngaseyinganeni luza ngakumzali. Siyafisa nje usithathe usibeke, usinikeze isithombe sonke siphelele mayelana nevideo yakho esayibona ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu Mroza ukunginikeza leli thuba. Ngizocala ngokuthi nje labantu engizokhuluma ngabo la bayinhliziyo zami. Mina ngangiyinhliziyo yokuqala, ngase ngizala bona, ngase ngibe nenhliziyo eziwu3. So labantu engizokhuluma ngabo manje abantu engibathanda kakhulu, engibathanda okudlula bonke abantu emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi bengathi ngifakwe kuplastic kwase kwavalwa ngaphezulu, angathi ngisejele, kodwa ngihlele endlini kwami, kodwa ngizizwa sengathi ngisejele ngendlela izingane bezingangihloniphi ngazo. Ngicabanga ukuthi lesimo sesiqhubeke for 5 years. Ingane nje uthi mangabe uyitshela nje into esimple ukuthi ngicela uwashe izitsha, ithi umuntu wathi ngizitsha akaziwashe. Mawuthi ene acleanwe endlini, athi anginamuzi mina, ngeke ngize ngiwuclean. Ngikhuluma ngey'ngane mina engizindlulela imbhede unyaka uqala uzuyophela. Ngiyaziklinela, ngiyaziphekela, ngenza yonke into, ngiwu-anti, ngifana no-anti osebenzayo, futhi more than u-anti osebenzayo, ngifana nesigqila ngoba azifuni ukwenza lutho. Uma ngingashiya iphepha phansi noma ngingahamba 4 days, ngizokufica kusalapho. Ziyangithuka, ziyaphuza, ziyabhema, zibhema ngisho insangu ko okuwesi. And into eze yangisukumisa ukuthi mina ngibona sengathi ingane mayiqala iphendula umzali kusuke ku stage 1 lowo phara. Mayisithatha ugwayi iwufaka emlomeni kusuke kuseku stage 2 uphara. Isiqhubeka isithatha bhema insangu u stage 3. U stage 4 iwunga, u stage 5 uyohlala emgwaqeni. So angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi bahlale emgwaqeni ngoba ngiyabathanda. Khona benjalo, bengona benjalo, ngihlezi ngiphila ngokukhala, kodwa ngiyabathanda. Ngize la ngoba ngi-desperate for usizo, not ngoba ngenza i-content noma ngifuna ukuduma noma ngifuna ukubukwa. Yini abayenzayo kuwe? Bayangiphendula, bayangithuka ngenhlamba. Ngenhlamba engeke ngikwazi ukisho emsakazweni. Kodwa umuntu uma efuna ukuthi udoti womzali wena, uyasho athi ngudoti womzali. Uma efuna ukungikhifela ngamathe, uyangikhifela ngamathe. Ingane zakho sezike zakuphimisela ngamathe? Yebo. Zakuthuka ngenhlamba? Yebo. Omakhelwane bayalwazi udaba noma kuseyilo olwakho? Omakhelwane bayalazi udaba ngoba bengishaya ke, angifuni ukuqamba amanga, bengishaya nje, beyithi mayenza into e-wrong ngithathe ngisho ibhakede lamanzi, yabo, lokuthi ingane ikwenza into ebuhlungu ungazi na ukuthi yini kufanele ukuthi uyena, ngivele ngithathe mhlawumbe u25 liter webhakede ngiqulele ngawo, ngingazi nami ukuthi fanele ngenzani. Sometimes ngithatha induku ngiyishaye. Omakhelwane ke abanye bangikhuza, bathi angingazishayi, njengoba sengingasayishayi sekuwesi kakhulu ke manje. Amazwi nje ey'ngane zakho ake akwenza wazizwa ungaphephile imaphi? Le encane eyintombazane u16 years uvele wathi nje ibirthday yakhe njengoba ingomhla ka11, kufanele kube khona ozofa phakathi kwami naye, kufanele kushaya ibirthday yakhe sekukhona ofile phakathi kwami naye. So sengizizwa sengathi angisaphephile ukuhlala nabo, sengiyasaba nokuthi mhlawumbe sebengangidlisa ngisho poison, indlela abakhombisa ukungangifuni ngayo. And okunye ke nje, angisakholwa nanokuthi iy'ngane zami, indlela abenza ngayo. Zinangaki lezi ngane? Lo wokuqala una 25, usenengane. Lo wesibili una 16, uzoba na 16 ngo December 11. Mfana, intombazana, abafana bobabili? Umfana lo mdala, intombazane lencane. Lo othi una 15 kwamanje? Yebo. Uma ubabheka bobabili, ubani oyinkinga kakhulu? Oyinkinga kakhulu ilo mncane oyintombazane, ngoba even endlini Bake bale kuphuka imshanelo, kuphuka amamophu, kuphuka izitsha, kuphuke yonke into. Belwa ke bobabili ke, kuyena lo wentombazana oqalayo ukushaya kulowo mfana. Mthiya, lwaze lwabuhlungu udaba esikhuluma ngalo njengomsakazo Ukhozi FM, njengoba sihlezi sikhuluma sithi siyamelana nokuhlukumezeka kwanoma ubani umuntu, kepha besingacabanganga ukuthi kulesi sikhathi esingaka futhi sisekule mkhankaso onjengalo nohulumeni futhi ekhona, sekungaba neyodaba olunjengokuthi kunomzali osekhala, osesaba ukulala kwakhe, othukwa zingane zakhe ngenxa yokuthi akazi naye, naye akazi, kodwa ukhuluma indaba yensangu ukuthi abanye uyazi intombazanyana lena 15 insangu nani nani. Ikhona into ekwenza ukuthi mhlawumbe ma kufika isikhathi la othi khona ukuba ngizange ngize ngibathole nje kwasekuqaleni? Yebo, izikhathi eziningi ngisho ngithi kungcono ukuthi ngiyile nhlobo le kuthiwa ayizange iziyithole ingane, ngoba sengike ngazama ngisho ukuzibulala. Izikhathi eziningi ngizama ukuzibulala, sengike ngathatha intambo ngayifihla. Ngithe sengiyibekile intambo, sengicabanga ukuzibulala, ngabuye ngacabangela umzukulu wami lo, ngacabanga nobhuti wami nje ongithandayo, engazi ukuthi mina naye siyazwana ngokweqiniso. Ngacabanga nje sengifica ngilenga, ngacabanga uma wami, uma wami umuntu olungile, sengifica ngilenga, ngayeka. Ngabuye ngaphuza ushibhoshi nojiki ngoba ngithi ngifuna ukuphumula, ngoba ngizizwa ukuthi ngikhathele, ngihlezi ngithetha zonke iy'nsuku and umzimba wami ngiyawuzwa ukuthi usu-weak, awusakwazi ukumelana nobuhlungu. Okay. 7:30 Ukhozi FM. Inhliziyo yami, noma bengihlukumeza ngalolu hlobo, kodwa inhliziyo yami ayikwazi ukubadedela, angikwazi ukubadela, angikwazi ukuthi ngikhathele yibo. Ngifisa bashintshe, benze izinto ezinhle njengazo zonke iy'ngane ezizimisele ngesikole, ezifundayo, esenza konke okuhle, ezihlonipha abazali, ey'lalelayo. Ngifisa bashintshe nje. Angizile la ngoba ngizokwenza i-content, kodwa ngifisa ushintshe empilweni zabo. Ngifisa ukubabona ngelinye ilanga lo ona 25 enomakoti, ewumnumzane, edrive imoto yakhe enkulu, enakekela ingane yakhe. Lo intombazane wayethu unephupho lokuthi ayofunda e-America. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngimbone ehamba e-America, ngimkhaphe, ngimbeke e-airport, ngijabulile nami, ngixoxela abantu ukuthi ingane yami ihambile iyofunda. And lo owumfana useke wahlala 3 years la eThekwini, ethi uyafunda, engafundi, edlela ama-drugs. And balalele futhi awubatshela ubuhlungu usuze wanabo la usuhlekwa khona nangabantu omakhelwane ngokuthi ubonakala ey'nkundleni zokuxhumana nanokuthi uzala emsakazweni. Bayangihleka umakhelwane, kodwa ke anginandaba. Ngisho ngathiwa kufanele ngiye eDubai, uma ngabe kuzosizakala abantwana bami, ngingaya nakhona. Ngisho ngathiwa angiyophuza etoilet, ngingaya kophuza, as long as iy'ngane zami zizosizakala, zizobuya zibe abangani bami, ngoba ekuzalweni kwami ngangiyiwele. Iwele lami kuthiwa lento sina 3 months qali-ke bengingashuthi iy'thombe, so angikaze ngilibone ukuthi liwumuntu onjani. Ngihlezi nginesifiso sokuthi ngibone ukuthi lalinjani. So ngithe uma sengithola iy'ngane, ngase ngitshe ukuthi iwele lami selibuyile kulezi ngane. Umuntu engizoba close naye lezi ngane. Uma nginenkinga ngizobikela lezi ngane kuqala, ngoba lezi ngane izona iziza kuqali kunawo wonke umuntu enhliziyweni yami. Uthe uma ngikulalela ufisa sengathi zingabuya niba abangani futhi, ngisho ukuthi ube umzali nazo iy'ngane. Kuqale nini kanti ukuthi zihlehle kuwena? Imuphi unyaka? Qale mhlambe sengino 5 years manje lento ilokhu iqhubeka nje. Zithi mengikhuluma nazo zingiphendule noma kanjani. Ingane noma ikubuka, ikubuke ngehlo nje lomthakathi, obonayo ukuthi ayile ngane le ishoda ngokungishaya. Endaweni yini khona abantu mhlawumbe ozwayo noma ungeke kwazi ukubakhomba ukuthi mhlawumbe banayo le banayo lento yokugqugquzela ukuthi iy'ngane mhlawumbe zingene ey'dakamizweni nani nani? I'm not sure about that, but endaweni yethu nje sekushintshile. Endaweni yethu bekunokuthula, kukuhle, kuyindawo ehlonishwayo. Kodwa manje sekunabantu bokufika abaningi, sekunabantu abaningi abaphuma kwezinye indawo. Endaweni yethu akakhweshini umuntu ukuthi uphumaphi, la uphuma khona ususwe yini njengobula. Umuntu vele anikwe indawo nje abekwe, and sekukhona nabantu bokufika baningi. So kungenzeka ukuthi khona ama-drugs. Nami nginako ukusola ukuthi mhlampe akusiyona insangu kuphela le yenza ukuthi iy'ngane zibehave kanje, nanokuthi-ke Ingane eziningi zihlala ezitolo, ivele ivuka ingane ishiye ngisho ungidlula umbhede iyohlala esitolo, ungazi ukuthi ihlaleleni esitolo. Akuyona inkinga yasemndenini wakho kuphela ngokubuka kwakho, engathi nabanye abazali endaweni banayo inkinga efanayo ngokubheka kwakho. Yebo, izolo ekuseni nje khona umzali ofikile wathi eyakhe yamcanda ngobhushu, uyi-slash lesi sokusika utshani, kodwa akakwazi ukukhuluma ngoba uyasaba ukuthi mhlampe izomshaya. Ukukhuluma kwakho kwi-social media uvele ukhala sekuvule imithombo eminingi kubantu abanenkinga efanayo. Yebo, like wonke ama-province ayangifonela, kahle kahle i-South Africa yonke iyangifonela. Ifoni yami mina bengingayivali for 24 hours, kodwa manje sengiyayivala ngenxa yokuthi abantu bangifonela day and night, basho ukuthi baney'nkinga ey'fanayo. Kunobaba nje ongifonelele last week, wathi yena uhleli kwi-wheelchair, washawa ingane yakhe, yamshangetshe ngemumva, uhleli kwi-wheelchair kumanje, akakwazi ngisho nokuhamba. Omunye uthi be-celebrate i-birthday yayo, ingane ingekho kwasekhaya. Uthi-ke yena akayazi noma iyaphila noma ikephi, kodwa uyacabanga ukuthi ukuba ishonile ngabe useyazi. Uthi abantu abaningi baney'nkinga. Ukusiza mina njengoKhozi FM, ngiyakubonga kakhulu Mroza, ngibonge nethimba lakho indlela eningisize ngayo, kodwa anisizi mina kuphela, nisiza iSouth Africa yonke. Baningi abazali aba abasenkingeni efanayo, kodwa bayasaba ukukhuluma, kangokuthi isibalo sey'ngane ehlala emgwaqeni siyanda kunokuthi sinciphe, ngenxa yokuthi uhulumeni akenzi okwanele ukuthi asilekelele thina njengabazali. Inhlungu yethu ayiziwo umuntu ngoba sifela ngaphakathi, siyasaba ihlazo. Fana nesoka malikushaya, uyasaba ukutshela abantu, usaba ukuhlazeka, usaba nokuthi nalo uyalithanda. Njengey'ngane-ke nami sengithule isikhathi eside, manje ngize ngikhulume ngoba sengiyeza ukuthi umzimba usuyahluleka ukumelana nalo buhlungu. Lalelo Khozi FM, sihleli naye udadewethu, sazoqhubeka nje sihlale naye nakuleli hora esiya kulona. Siyafisa ukuthi uma ukuthi khona usizo nje ongasilekelela ngalo sisaphakathi nalo uhlelo, usithumelele i-voice note, usitshela ukuthi ungasisiza kanjani. Siyazi silalelwe uhulumeni, silalelwe u-SAPS, silalelwe o-DSD, silalelwe yizo zonke iy'nhlangano ezikhona, ezinye ezingenzi inzuzo, silalelwe iminyango kahulumeni. Njengamfowethu lo kade sikhuluma naye, sixolise kakhulu nje ukuthi ulimi lwesiZulu akakwazi ukulwenza kahle, kodwa uma ebuya eSwatini uthe uzobe sekwazi ukuthi asibikele kahle ukuthi mhlambe ikuphi yena abenganikela ngakho, ikakhulukazi mhlambe ukubathatha abayise kwi-discipline camp. Kodwa ngicabanga ukuthi bangeza lapho, uthe bangeza uma bona be-willing, bezifisela bona ukuthi basukume baye khona, noma futhi sebeke badlula kancane mhlawumbe ey'ndaweni zokululekwa nangokwengqondo nani nani, kodwa uthi angakwazi ukulekelela umsakazo uKhozi FM ukuthi bahambe bayojoyina i-discipline camp. Simnikeze ithuba siza ukuthi ingabe kuthini ukuphawula kwakhe ngalolu daba, njengoba sihleli nodadewethu. Uma usanda kuvula umsakazo, sinomama uMakhosi uManzimande wakwaChiliza waseJolvet, eJolvet. Konje induna yakhe eJolvet, induna uba? Umkhize, mama. Oh, ngicela usondele nje, mama. Umkhize induna. Oh, inkosi? Unayo umkhize. Okhabazela. Oh, umkhandlu wakho ngaphansi kwamuphi umkhandlu? IHarry Gwala district, under bese kuba ubuhle buhle bezwe, umasipala omncane. Oh, ubuhle bezwe, umasipala omncane. Okay, ubuhle bezwe akubona lo sekuthe ukushintsha. Inkosazana udokotela. Oh, khona akuyona iJohannes Phumani Phungula manje, akuse noma, kodwa ke cha, kulungela, kunankinga. Siyashintsha. Ya. Buhle bezwe, ngike ngayibona leyo nto. Ya, ukuthi ngike ngabona nami ngabona. Ngike ngayibona, kodwa kwawukuthi hayi, mina ngisahleli lapha ezwini. Oh ya, kodwa phela ngibele ukuthi bengingafuni ukube sekuqhamuka sekusho mina, kodwa Bengisahlele lapho. Kodwa khona sengizwe ngezwe ukuthi sekuyiJohannes Phumani Phungula. I-police station yeni yiphi? I-High Fleet. I-High Flat. Uku-ward 1 lapha? Ngaka-ward 7. Uku-ward 7 noma wena? Ngikwa-ward 7. Oh, ikhansela lakho uba? Umzulwini, Umzulwini. Mzulwini. Yebo. Okay, mhlambe sekulaba lezi inhlaka ngilokhu ngiyithinta, bakhona sebelwazi lolu daba mhlawumbe obucabanga? No, bengisabikele nje ama-social worker kuphela. Oh, nina ama-social worker khona eJolvet? Yebo. Okay, athini mhlawumbe? Ayishe, ngifuna ukuqamba amanga, u-social worker uNzimakwe uzamile ibandla, kwawukuthi ingane yavele yangamthatha nje serious. Okay, kodwa lukhona ukungenelela kwabo? Yebo, ukhona, uyazama manje, ngoba ngithe mina since uhulumeni esethe iy'ngane sezinamalungelo, azisashawa, thina sakhuliswa ngokushawa, njengoba uhulumeni esethi ingane ayishawa. Uhulumeni kungcono mhlambe azithathe ingane zakhe, ngoba mhlambe ingane izobulala mina noma kube mina engibulala yona bese ngiyaboshwa. So ke angisathandi vele nami ukuhlala nazo. As much as ngizithanda, kodwa ukuhlala nazo angisakuthandi ngenxa yokuthi angisakuboni ku-safe ukuthi sihlale sonke, ngoba sengibuye ngizicabange nami izinto ezi-wrong. Ngicabange nje ukuthi yabo, mase ngibila isiketelo lamanzi lengane ngiyithele ngalo, ngingaphumula mhlambe. Yayibo ukuthi ngicabanga izinto ezimbi engingafanele ngabe ngiyazicabanga. So ke ngikhulumile nawo ama-social worker, ngathi ngiyacela ukuthi bangenzele indlela yokuthi iy'ngane zisuke eduze kwami, zingahlali nami, ngoba even umama zala wami, umama wamkhwenyane wami, ngike ngakhuluma naye, ngathi ngicela ukuthi azithathe, sizozondla zihleli naye, mina ngisale nomzukulu, ngoba uyena mzukulu kuphela umuntu osangithanda njengamanje. Umzukulu uyena ongiqabuzayo, angitshela ukuthi ngiyakuthanda gogo wami omuhle, gogo wami. So uthando ngilithola lapho kuphela. Kulaba bami angilithola uthando. Ngikhumbula nje ngo-2020, I think it was 2020, kwaba khona amalungu omndeni ashonayo ngeCovid. Kusho ukuthi ke nami ke ngayithola, noma ngayitholanga ke kulamalungu omndeni, ngayithola nje komunye kwenye indawo. Lapho iCovid ke ibhlungu ngalendlela ukuthi ukhwehlela kuze kuphela amandla. Ngangimile ingisuka ukukhwehlela, kwangisuka ngakhwehlela ngaze ngawo. Ngacela le ntombazane, ngathi ngicela ungikhelela amanzi, yanqaba. Isendlini ukungikhelela amanzi nje lapha ya emsamo, usukuma uthatha iglasi ukha amanzi, yanqaba. Itheke le ntombazane manje isiqala ukwenza lezi zinto zokuhamba o 3 days ingabuyi. Ngicabanga ukuthi kwakuyi heart attack le yayingiphatha, ngoba senginesifo senhliziyo, into engangenayo ngenxa yokuhlukumeza ukuthi ngihlezi ngikhala, ngihlezi ngibalisa. Mina kuye kulalwe kuze kuse ngingakaze ngibuthi quthu ubuthongo ngenxa yobuhlungu benhliziyo nokuthatha ngiyabeka ngiyabalisa. Kwavele kwangathi nje khona into ehamba ngengalo, angathi ngiyashokheka uma usuke uchokhwa mhlawumbe isitofu, kwathi ngiyachokheka, kwafika kwathi ngcile enhliziyweni, kwangavuma ngikhulume, kwangavuka nginyakaze. Ngacela leyo mfana, ngamemeza leyo mfana, ngathi ngicela bandla ingikhelela amanzi, yanqaba. Ngaze nganyakazisa ingane yakhe lo ona 25, ngazama ukunyakazisa ingane yakhe ngoba yona ngenhlanhla ngangilele nayo ngalelo suku. Ngazama ukunyakazisa ingane yakhe, yaze yavuka yangikhelela amanzi. Nangabe mhlambe ngiyaphila namhlanje, ngibonga umzukulu wami. Ukuba umzukulu wami wayengekho, umuntu ona 5 years wavuka wayongikhelela amanzi ngenhlanhla khona ayebekiwe mhlawumbe phezu kwetafula, ekujeke wathatha wona wanginikeza, ngaphuza, kwaba ngcono, ngakwazi ukuthi nje ngiqhubeke, ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Kusho ukuthi umzukulu wakho omunye okwenza ukuthi ungakwa uthi noma uthi uyayihenga, uthi uyayibulala. Ube waphuza into enjengo poison mhlawumbe? Ya, ngike ngazama ukuphuza ujiki noshibhoshi, ngaphuza nje nezinto zokuklina lezi zamawindi nani nani. Ngalesikhathi ngilunywa isisu, ngangingafisa ukuhlehlela emumva ukuthi mhlambe ngingafi, kodwa ngase ngijabula, ngathi mangizizwa ngilunywa isisu ngithi ya, hayi, ngcono ke, kusho ukuthi ngizosangifile. Hayi, kanti lento izovela ikhwibike ibuye, ngisindeke kanjalo ke ukuthi ngingashoni. Nanokuthi ke khona abanye abantu ke abangithandayo, ikakhulukazi umzukulu wami nje, umuntu engimthanda kakhulu manje nengibambelele kuyena nesenginethemba naye, ngoba ngiqale ngabambelela kumfana. Umfana uthe masejika esethi uyafunda for 3 years engafundi, ngize ngingene komashonisa ngiboleka imali, sixoxa sinobaba wakhe, sijabulile, exoxa naye emsebenzini, nami ngixoxa, ingane yami iyafunda, ifundela ukuthi, ngoba wayethi wenza i-law. Ayisithembile phela ukuthi umuntu uyafunda, mase sithola ukuthi akafundi, lalahleka-ke ithemba. Sase sibambelela kulo wentombazane. Lo wentombazane naye mase eqale wenza nje, akasekho sibambelele kuyena, sesibuyela kumzukulu. Cabanga umzukulu ukuthi befunda ugrade 1 eSol Primary, bebe graduate njena. Shem, ngasho ngathi inkosi yami, kuba nginemali bengizopha nothisha wakhe igift nje ebonakala kwawo ukuthi ke ngangenawo amandla, kodwa umzukulu esengiphe esengibambelele kuyena manje. Ugogo ngizwe ukuthi usufisa ngathi angaze ngahamba ziye kugogo bese wena usala nomzukulu. Ugogo umuntu onjani? Ugogo uwumuntu oright, kodwa wanqaba naye uhlala nazo, wathi usazoconsulta kusisi wasemzini. Wangibuza ukuthi mina ngikhulumile nosisi, ngathi mina noma angikhulumanga nosisi, bengikhuluma nawe ube ngoba bengazi ukuthi uwena inhloko yekhaya, ngikhuluma nomuntu oright mangifanele ngikhulume nawe. Angikwazanga ukuthi ngikhulume nosisi wasemzini ngoba ngangitshe ukuthi kufanele ngikhulume noma. Mina Mthiya angazi, kodwa uma ngililalele nje, ngililalele, angiqeqeshiwe dadewethu, angeno angiqeqeshwe ngalutho uma kuziwa kwezomthetho nani nani, kodwa ngibona kungena ubugebengu la kule ndaba. Ngibona kungena ukuhlukumezeka, ngibona Kungawena wedwa, nabanye abasendaweni. Nangu khona umama ofikile ogenxe wagenxa wagenxa, kodwa uyasaba ukukhuluma. Ngibona kungena ubugebengu manje. Ngiyayibuka ukuthi akusangeni nje thina nomthiya nawe nomlaleli ekhaya, sengibona sekungena ingalo yomthetho. Uma kungenzeka kungenelela umthetho kule ndaba ngendlela yokuthi uthi umthetho, cha, thina kuma siwumthetho indaba siye siyithathe la, sihambe nawo kanje kanje kanje, kungaya ngokuthi bayibuka kanjani udaba, ungenza njani? Ngicabanga ukuthi, Mroza, ukuhlukumezeka kuhlukumezeka, akubaluleki ukuthi kuphuma kubani noma ngabe kuphuma enganeni yakho, kodwa umthetho kusuke kufanele ukuthi udlale indawo yakhe yawo. So mina ngokwami ngibona ukuthi umthetho ungayidlala indawo yawo, ngoba phela ukuhlukumezeka ukuhlukumezeka, noma mabushawe ngempama, ushawe ingane yakho, noma ushawe usikhotheni endleleni, noma ushawe yiphara noma ubani, kodwa kahle kahle kusuke kuyimpama futhi esuke ilimaza umzimba wakho. Umuntu mekulimaza ngaphakathi, elimaza umoya wakho, usuke kulimaza no matter ukuthi uwubani. Imbono kanye nezethembiso.